Lenhlangano ithi ukucishwa kogesi kubeke izwe esimene sibi futhi ifuna kube nesixazululo. Ifuna nokuthi kubukezwe isinqumo senesa sokuvumela iEskom ukuba yenyusa intengo yogesi ngo18.65 wamaphesenti. Not in my name ithi izakhamuzi azikwazi ukwenyusela intengo yogesi njengoba lelizwe lisenezinkinga zokucishwa kwawo. Citizens are paying for a service that is interrupted at any given moment without just cause. So this is uncalled for NEXA to grant an 18.65% increase. Rounded off, it's 19% when you do basic rounding off. For people to pay more for a service that they continually receive less of. Ngaphansi kwe-hashtag ethi #SAAgainstLoadShedding, lenhlangano ithathe igxathu lokuqala lokubuyisela amandla ezandleni zezakhamuzi zakuleli ngokumashela emahhovisini asenesa kanye nasezindlini zombuso. Abantu baseNingizimu Afrika bebelokhu bezwakalise njalo ukuphatheka kabi kwabo ngokucishwa kogesi, futhi abanye bebesenogqozi lokuphumela emgaqweni bezakwalise ukunganeliseki kwabo. Unobhala jikelele we-Not in my name uThemba Masango uyena oveza ukuthi amalunga lenhlangano azohlanganela eChurch Square ePitoli ngehora lesishagalolunye ekuseni namhlanje. Silinde kuhle ngidi endabeni ze-SABC eGoli.